uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa kumama nakubaba Mtsibande nakubazalwane bonke ekhaya leZwi. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukuletha ubufakazi kulokhu uNkulunkulu angenzele khona ngeFriday. Ubhuti wami angithumile basenda imali ukuthi ngiyobhadala omunye. So uma ngihamba ngathola omunye ubhuti wathi ucela imali, ngathi asihambe khona ngiyokhiphayo. Ngakhipha i-450 ucash send. Ngathi ngacela i-change ngamnikeza u-10 rand. Uma senginikeza i-10 rand then ngahamba naye sacoca, wabonga kakhulu, wathi bhuti ngiyabonga, ngibongile ukuthi unginikeze i-10 rand, unginikeze le mali. Uma ngibona abantu bafuna ukushaya or bafuna ukuthatha inkunzi ngizokulwela. Kanti uma sengihamba naye uyangishaya, mina ngizange ngayithatha easy, ngathi ukhipha imali. Uma sayikhiphile and then ngahamba naye, wathola i-lift yena kumunye umngani wakhe. Uma sengiyisearcha mina ngathola ukuthi imali ayisekho ephaketheni, uyithathile i-420. And then ngahayika itaxi ngamgijimisa and then ngamthola. Uma ngimtholile ngimthola kubangani bakhe, ngathi bhuti ngicela imali yami. Ngakunikeza imali ngesihawu, wena wenzela into embi kanje. Athi yena imali angayithathanga. Ngamemeza ngathi bhuti ngicela imali yami. Wakhipha i-200. Uma khipha i-200 athi lenye yena angayazi, maybe uwine the time angishaya nje ephaketheni. Ngathi bhuti ngicela imali yami. Wakhipha imesa. Uma khipha imesa labanye bathi no, asikhulumeni singalweni. Yena athi asenini police station. Ngathi asihambeni. Wagina wathi no, yena wayahamba. Ngamlanda and olumlanda sewuphatha imesa. Ngathi bhuti ngicela imali yami. Wafamba, sahamba safika endleleni. Ngathi bhuti ngicela imali yami. Athi yena ngayithathanga. Ngamemeza igama, ngalibiza iJesu Kristu inkosi. Ngambiza ngithi Jesu Kristu inkosi, ngicela imali yami bhuti, ngicela imali yami. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Athi bhuti ungarasi, imali yakho ngizokunika. Wayikhipha i-200 libisele wanginikezela. Ngambonga uNkulunkulu. Ngithe ngihamba futhi ngahlangana naye endleleni, waxolisa, wathi uyaxolisa kakhulu ngendlela eyenze ngayo. Ngiyambonga kakhulu, ngibonga igama. Imesa wakhe angazange azawusebenzisa, konke angazange akusebenzisa ngenxa yokuthi ngabiza igama ngathi Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho angenzele khona. uJesu Kristu inkosi. Amen.